ithi wongxolela ndoda le nto isegazini ngiyofa ngayo. Wongxolela ndoda le nto isegazini ngiyofa ngayo. Isizulu sakithi sisegazini ngiyofa ngaso. Awu le ngoma yakithi uthi isegazini ngiyofa ngayo. Xolela ndoda le nto isegazini ngiyofa ngayo. Unjalo nje, unjalo nje. Yebo, umthonati iWaters lo. Bani uthandwa yiSouth Africa yonke jikelele. Hey. Yeah, impela nxathu, qhwelahle. Yilo lelo cala madoda. Uyabona ngathi ngilenika. Ngathi yo man, what's up? You slime, what's up? You sibhucu. What's up? You bhucuni. Hayi, aningiyekeni mina bafowethu osisi amadodeni angazwani namanzi. Ngiyekeni amadoda angayithandi. Fusek. Sazalwa sambawuwa manzi, uyabona yuthi sengiyi-statue uqobo. Uyabona? Yasazi statue. Yasazi statue. Ustatue. Yasazi statue anginje iperfume. Ngithi statue. Yasazi statue. Istatue. Yasazi statue. Wazi lutho. Inqathu baba amalahle lo. Mthonado bafethu idla manzi elisha. Kona wonke ama-social media henglezi. Mthonado idla manzi elisha. Mazibuko ku-Facebook, ku-TikTok, ku-YouTube. Ngiyacela lapha ku-YouTube ni-subscribe, ni-like and comment, ningifollow futhi nalapha ku-TikTok. Bese kuthi ku-WhatsApp-ke ikhona i-link yakhona. Kuwona wonke ama-account ami kanjalo futhi nenamba yakhona. Kanye nama-bookings bafethu abahleli bemcimbi bafethu ngicela bengibhukhe lapha. Nginazo iy'ngoma zokungena esiteji ezami ezithi mina akusizi iy'ngoma zabantu. So ngiyacela bengibhukhe lapha. Bese kuthi lamavukana akhona emculweni bafethu ayeke ukusivalela kubahleli bemcimbi. Abantu bayasidinga futhi bayasithanda basikhumbule. Mthonado lo bafethu idla manzi elisha. Mthonaldo idla manzi elisha. Kona wonke ama-social media handles. Angithanda kakhulu Zulu nonke. Ngiphelele ngakhohlwa ukungifollowa yona yonke indawo. Lapha ku-TikTok sihamba original. Ku-YouTube sihamba ama-followers original kanye nama-subscribers original. So bafethu ngenani lapha nibuka yonke imikhuba noma imisebenzi yami noma wonke